Ngoba insizwa nje khuluma la eduzweni uhlalo eminyakeni u16 edlule yaba nengozi yemoto yalimala yasiyanqunya imlenze uma ngilana nje cishe ubonile ngaphakathi ngigumbile ngibakhombisa abantu ukuthi cha nginomlenze owodwa nomunye uyinsini. Babukeli bamakhwa TV siyakha siyaphilisa siyafundisa kuzo zonke indawo la sifinyelela khona abaculi abakhulu abancane abadlala indima ethile emphakathini siyafika kubona sikhulume nabo njengamanje nginobhuti la umhlonisho noma kanjani ke sombingelela siphinde simamukele noma kanjani kumakhwa TV bhuti omkhulu asikubingelele siphinde sikwamukele kumakhwa TV. Ngiyabingelela eMakhwa TV ngiyabingelela eMakhwa TV ngithi hayi kumnandi ukuthi ngimenywe nami ngikwazi ukukhuluma kule station sini. Bhuti omkhulu mhlawumbe ukwazisa ababukeli bamakhwa TV ukuthi ubani ubhuti igama nesibongo nokuthi ungakuphi. Lo okhulumayo lensizwe enhle nje isibusiso sakwambanjwa ube esikhundleni soba uhlala abantu abakhubazile baqolusini. Insizwe enhle. Okay. So manje digeza la kwabo insizwe ezithembayo. Sizwakithi nakho namhlanje sibona ukhansela uMthembu wako 11 wenze umcimbi omuhle kakhulu khona la eKingswell ithini khona la eFriday elokishini eldala. Uthini umuzwa wakho namhlanje ngokwenzeka namhlanje? Ngithi ngibonge kakhulu kumhlonishwa uMvelase ngoba siyakujabulela singabantu abakhubazekile ukuthi sibonakala ukuthi sikhona emphakathini noma ikuphi sikufisa nasebengxenye yomphakathi uma ke isicelo sethu nokhansela esenza uMvelase ayikasho ukuthi imisebenzi yakhe izosebenza ngempela ngoba kushi ubandakanya wonke umuntu lento kuthiwa inclusivity ikhona. Mhlawumbe ukuphinda ucacisela abantu ukuthi udlala yiphi indima emphakathini. Lo okhulumayo okambanjwa ngoba kushilo ukuthi uhlalo lo omele abantu abaphila abakhubazekile nokuthi abaphila ukukhubazeka inkinga ngoba kade senza awareness leli gama lokuphila nokukhubazeka sengigcine nami sengili adopta igama leli esingalithandi kakhulu ukusebenzisa ngoba iningi lethu alwadla amaphilisi mhlawumbe nje ukwenza awareness ngoba ngisekhona kuleli thibo lithi ukuthi nje bajwayele umphakathi wakithi kakhulu ongakhubazekile ukuthi asithi abantu abaphila nokukhubazeka sithi abantu abakhubazekile ukukhubazeka sithi ngenzeka noma kuba insizwa nje khuluma la eduzweni uhlalo eminyakeni u16 edlule yaba nengozi yemoto yalimala yasiyanqunya imlenze uma ngilana nje cishe ubonile ngaphakathi ngigumbile ngibakhombisa abantu ukuthi cha nginomlenze owodwa nomunye uyinsini ngabe manje siyaqikelelo lokuthi siqwashise emphakathini ngoba noma ubani ngakhubazeka. Mhlambe ucacisela abantu ukuthi emangabe ukhubazekile imaphi ama challenges onokubhekana nawo mhlambe ni wafeyisa kanjani? One challenge yokuqala nje ilento okuthiwa udicelelwa phansi. Yoma uqhamuka nje wena vele idisability yona ekhulumelayo mina ngoba ngenduku ithi ngiqhamuka nje vele umuntu useshilo wathi ukhubazile noma ikuphi engizokusho after lokho vele umuntu usenesithomba sibekile ngami. Okwesibili indawo izakhiwo esikuzona including naleli hole esikulona nje inhlanhla kube khona ke nomeya wethu ubaba uMkhwanazi ubonile lapha ukuthi akugibeleki phezulu lapha ngoba ayikho lento ama ramp ayikho accessible. Okunye futhi ile indawo yemisebenzi uyabona nje ukuthi uyabheka ama states eSouth Africa noma la sikhona asho abantu abaningi abaqashiwe bakhubazile even lo 7% awumithwa iminyango kahulumeni ilithe lami ke uhulumeni ungenza into elula kakhulu uma ngathi einhlakeni zonke ufaka abantu abakhubazile ngesikhathi usaplana usahlela izinto ozenzayo including ibudget ibalekile ngoba kuhlela izinto be-involve nabantu abakhubazile na kanjani lento izo-involve wonke umuntu abephakathi. No asibonga kahle kakhulu bhuti ngesikhathi nangethuba amazwi akho okuphetha kubabukeli bamakhwa TV nangomcimbi wanamhlanje. Ngithi ayi umcimbi wanamhlanje uhambe kahle sibonge ubaba usokhansela wakuleli ward uMvelase sibonge nani nokuzosifaka ebalazweni sabantu abakhubazile sibonge nokuthi into bezizoyenza uqwashisa ihambe ngendlela sibonga kakhulu sithi nothing about us without us look and sethu lezo. Asibonga kahle kakhulu bhuti ithuba isikhathi sakho. Bonga mina nami. Thank you siyabonga mbukeli lapho ngasekhaya.